Siyaphinda siyanibona, siyanibingelela kuyo yonke indawo, eSouth Africa nangaphandle naphesheya yonke indawo. Nikwazi ukuxhumana nathi. uDr Gumgum uyanibingelela nina nonke. Namhlanje ngifisa sikhulume ngesimo sesilwane. Isilwane siyisifo, abaningi kodwa bazi ukuthi siyisifo ngoba sinomphumela ovamise ukufika ngamaphupho kwabanye i-attack yakhona bengahlangabezana nayo bengayinakile ukuthi ifike kanjani. Izofika njengephupho elimnandi noma uphuphe udla noma uphuphe unjani, kodwa kusalayo kusuke kunomoya osuke ufikile kuwena ukuvakashele, kodwa hhayi ngoba ukuvakashele kahle, angingasho ukuthi ukuvakashele, umoya osuke uthunyelwe kuwena ngezizathu ey'thize. Sinayo-ke indlela yokususa isilwane kumuntu, ukuthi umuntu ohlushwa isilwane sikwazi ukuthi sibambisane naye asizakale, sisuke leso silwane ngoba sisuke singenawo umphumela omuhle. Uma uphupha nje ulele nomuntu noma uphupha ukwenza izinto ey'thize kumele ungazenzi, bokwazi ukuthi isilwane leso into esuke kumele uyisukumele, ngoba uma isifikile kuwena yaba namandla ingagcina ibe nomphumela omubi kuwena. Ingaba nomphumela ukuthi ube nezimo zama-bad luck, ube namabhadi, ube namashwa. Kuningi okwazi ukwenzeka uma kunaleso simo esinjalo. Uma isimo esinjalo-ke sinalo ikhubalo la ekhaya, sinawo umuthi okwazi ukuthi ususe leyo nto enjalo. Uyakwazi ukuthi usithinte, uxhumane nathi kule namba ethi 071 299 999 if unenkinga yesilwane. Isilwane siyasuswa kumuntu ngoba asinawo umphumela omuhle. Kuningi okwazi ukuthi kube nomphumela. Ngesilwane nje sisodwa kuningi ngakuchaza, ngeke ngikwazi ukuqeda okwazi ukuthi kungene ngesilwane noma kungene ngephupho bese kuba nomphumela ongemuhle. So uma kwenzeka uba nesimo esinjalo, lezo zimo ey'njalo ungasondela sikwazi ukukusiza. Siyatholakala, we are based endaweni ekuthiwa iseBhenoni eGauteng, lapho esisebenzela khona, lapha ne-wellness center yethu khona, sikwazi ukukusiza, sibambisane nawe, isuke leyo nto kuwena. Nokunye okudinga umzimba womuntu siyakusiza la ekhaya sikulaphe. Ifone number yethu ithi 071 299 999. Ngasi WhatsApp lapho, ungakwazi futhi ukusilandelela ku-TikTok noma usilandelele ku-YouTube ngamanye amavidiyo aka-Dr Gumgum, umelaphi ezimeni eziningi engeke ngisize ngazo kubantu ey'hlukahlukene. Nawe ungaxhumana nami kuyo le namba, ngiyobe sengikwazi ukuthi ngibambisane nawe kuleso simo. Siyabonga kakhulu.